Sanibonani, sanibonani. We are back again. It's a beautiful day siseSoweto njengoba nibona. It's another day whereby Ubuhle Benkosi Ministries have summoned us to come and witness this beautiful consecration of Dr. Archbishop ZS Nkosi. It's about to go down. We're gonna go hear everyone's opinion. We've got Speed Bry. Qala nokubona. Can you show them? We've got a Speed Bry. It's a beautiful day. Come join me as sizwa wonke umuntu ukuthi namhlanje usiphetheleni. We'll start khona lana quick quick. Siqale ngumholi la uShabalala, my leader. My leader, how are you? Ngiyaphila, kunjani? Ngiyaphila phila, my leader. Ngiyaphila, usemabhodweni namhlanje. Asijwayelanga ukubona iSpeed Bry, kwenzakalani? No, ubaba uNkosi i-event yakhe today. Uya ordainwa and then wangicela ukuthi ngize ngizomenzela inyama. Kanti manje sijwayele ukubona amabhodo amnyama lawa aseNatali. Namhlanje hayi zitsha nga Speed Bry. Kwenze njani? Yes, ukushintsha kwezinto, isikhathi, Hamba sesihamba ngesikhathi. ngesikhathi, ya. Yasihamba ngesikhathi, mholo wami, ya. Yasihamba ngesikhathi, siyabonga. Nizwile ke ukuthi sihamba ngesikhathi namhlanje, ama dry foods aya ngokuphela manje. But this is just the beginning. Ngizobalanda one by one sibezwe ukuthi basiphatheleni namhlanje. Awe? Njengoba kunjalo namanje kusenjalo, ngisurroundwe abosisi bethu beyithunywa zikamoya, Bhekani King Mncube neyithunywa zakamoya Mass Choir. Ngizoqala on my right, sisi wethu, ngicela uzintroduce. Ubuso kaNkosi, abamaziyo bathi uSikhokho. Usiwo kaNkosi, abamazi ngosikhokho. On my left we have uThabile Mkhonza. Anguzwa man, hayi man. Waba namahloni. La track 7 lapha uloud, but lana so phansi manje. Oh, nguThabile Mkhonza, okhonza ebandleni lase UK. Thank you for joining me, ladies. Just want to know, why are you here today? Ah, size lana ukuzoperforma njengoba kuzogcotshwa ubaba wethu, baba Nkosi. So njengekhwaya yethunywa ke, ubaba uMncobo sicelile ukuthi sibe khona nathi la ngoba sikhona ku program. So the whole choir is here namhlanje. Yes, okwamanje kunabazalwane abasabambekile, sinabazalwane abakhonze ebandleni lase General. Ngiyacabanga insizwe eziningi zethu zingalapho, basabambekile endaweni yasemngcwabeni, but I'm hoping ukuthi ngalesikhathi esizobe siqala ngaso nabo bazobe sebekhona. Sisi wami wakaMkhonza, what are you looking forward namhlanje njengoba usisi ashula ukuthi nizoperforma? Which tracks have you selected ukuthi nizoperformela ubaba uNkosi ngazo? Masimdumise. Bengona ngento zonke. UJehova ungumoya. IAmen ka Mama seSamaria. So kule ngoma ozibalile, what's your role? Ngicula first part kwezinye ingoma lezi engizibalile. Yes. So njengoba bathi kunabazalwane abasegeneral ababambile, kusho ukuthi abanye benu namhlanje kufanele ba multitask, so niplane kanjani? Yes, sizo multitask cause bakhona 10 ikhona, first 10 kuzozameka nje. The way What do you think is the importance of belonging to a choir? Ikhwaya ekababa uMncube lenguyo manje. So far ingikhulisile emculeni. Bengicabanga ukuthi ngikhulile, but mase ngifika la ngagaina more experience emculeni. So nje ya, ngiyabonga nje, ngiappreciate kakhulu basekhwayeni kababa uMncube. Sisi wambusi, ningama first party, nibaningi namhlanje, ukuhwebhana sikulindele noma ukuhluthana emoyeni noma into zenu nizihlele kahle, ngoba siyawazi ama first party ukuthi anokwenzana? Ah, wena bhuti wami, nathi njengoba usisi wami Thabile asho, we fortunate ukuphatha ubaba njengobaba uMncube. Because ubaba uMncube unawo ama soprano, but uyazi ukuthi ekaSikhokho igood kuphi, ekaThobile, ekaThabile. Igood kuphi yakho? Igood kuphi yakho? Sacela ukuchaza lokho ukuthi so ukhuluma ngokuhwebhana. Indaba nje yokuhwebhana sikude nayo because we all know ukuthi this is what I'm good at. Njengoba usisithabile esho ukuthi besithi siyawazi umculo, but ukuphathwa ubaba uMncube kusikhulisile to realize ukuthi mina ngeke ngicule nje chorus, for an example, but ngiyazi ukuthi kunengoma ubaba uMncube angibekele kuzo, okuwukuthi if usisithabile akekho ngakhona ukuthi ngisondele kwezakhe, but kukhona ezinye mangabe omunye usisi wethu njengeze chorus mina ngisondeli lapha. Ngithi ubaba uMncube usitshelile ukuthi sigood kuphi. What can you say to baba uNkosi njengoba namhlanje bamenzela le nkonzo? Oh, baba uNkosi ngiyambongela futhi ngiyamthanda, ubaba nje uthobekile. Nokuthi nje wakaNkosi phela, ngithi sibongo sami. Yes, ngijabulela. Mama, what can you say to baba uNkosi namhlanje? Ungasambongeli, bambongelile ngapha. What can you say to him? Okay, ngithi nami aqhubeke la akhona manje. Sikhule vele simazi baba uNkosi, amthanda uNkulunkulu, so nje sifunde okuningi kuye nje ezwini nje nokuyiphatha nje kwakhe nje. Siyabonga kakhulu, usifundise okukhulu, ngiyabonga. Thank you very much. Nizwile from abosisi bethu beyithunywa, bathi sisazokhala ngaphakathi, ba-ready, bathi bayothi masimdumise. Nango sisi we-first umama right next to me I've got usisi wethu all the way from eNewcastle, representing Nkosinel Investigators, since sazi ukuthi umholi lo sihlangene ngaye namhlanje owns a private investigating company. Sisi wami, kunjani? Ngiyaphila bhuti, kunjani? Ngiyaphila nami. Umuhle namhlanje, but awufakanga ezesonto, awusona isayoni? Ya, ngiyisayoni, but namhlanje ngifaka ezasezayoni. Thank you so much. So tell me why ula namhlanje all the way from eNewcastle. Oh, namhlanje into engenza ukuthi ngaba la, it's because of iNkosinel. Ubaba uNkosi une company ese Newcastle ebizwa Nkosinel Investigators. So because we are ordained namhlanje, wamema, wasimema ke njenge staff. I'm one of i-staff sakhe esisebenza khona. Njengoba ubuya ngaphakathi, uboneni? What's going on? Yini into enhle? Thina njengoba singakangeni nje, masiyongena singalindelani phakathi? Umusa kaNkuluNkulu ugcwele lapha kuleya ndawo, kuyakhonzwa, so kuyadunyiswa. I think umuntu omzalwane uyakujabulela ukuba lapha ngaphakathi. What do you understand about usuku lenamhlanje? Bathi yini consecration? Into engiyaziyo ukuthi makuyi consecration, into yokugcotshwa kukamholi, ukukhishwa ezweni langaphandle ezesizweni sikaNkuluNkulu. So mhlambe ke sekuyisikhathi eside ehamba elect engagcotshiwe. Oh, bekangekho ezweni sikaNkuluNkulu, bekangaphandle. Ngoba ubekade ekhonza but engakagcotshwa official as ubishop, yes. No, hayi, siyabonga kakhulu sisi wami. So ntambama kunomlindelo, njengoba uthi uyisayoni, singakulindela futhi ntambama, mhlambe sowuza nebandla? Ntambama ngizobe ngikhona bazalwane, ngihamba ngedwa, angihambi ngibandla, kodwa ngizobe ngikhona ntambama. What can you say to Babnkosi, njengoba namhlanje finally usho wena ukuthi sekawuthola uhambo olunoJesu ke, njengoba kusho wena? What's your message to your leader? Into engifuna ukisho kuba Nkosi Nkosinathi, engathanda ukuthi ayazi ukuthi into akuyo, into ayiphethe, into kaNkuluNkulu, ayiphathe kahle into kaNkuluNkulu, because uNkulunkulu uma embiza usuke embiza ngoba kunabantu abazogcotshwa abazokhonza kuye, bazoba ngama sons kugcobo lwakhe, beseve ngaphansi kwakhe. So ubamnkosi nomamnkosi baze bayiphathe kahle into kaNkuluNkulu, because abantu bangakaNkuluNkulu. Kodwa ke ngiyakholwa ukuthi uNkulunkulu uthumela umuntu ukufinyelela kubantu, so into enjalo ubamnkosi ubiziwe, ubizwe uNkulunkulu, kodwa umbizela abantu. Ngoba ngiyakuzwa ngathi umamfundisi, sengukuyekela, iliphi ivesi lokugcina ongaliphi ubamnkosi sengukudedela? Ngifuna ukumnika uJohn 15 uverse 1 othi, "I'm the true vine and my father is the vine dresser." Uthi ngingumvini owona wona, ubaba ungumlimi. So ngifuna ukuthi ubamnkosi ahlale la kumvini owona wona, the original one, the real one, ngoba umvini uJesu ya mayese esivandeni elungisa isivande. That is why yathi thina singamagatsha. So ubamnkosi akancike nje enkosini ngebandla, azi ukuthi futhi mangabe eyileader uwenza into kaNkuluNkulu, wenza umsebenzi kaNkuluNkulu, uphethe abantu bakaNkuluNkulu. John 15. Right next to me I've got umfowethu all the way from eDurban, Dabuli, Hammansdale, Mlazi, kwaMashu, mfowethu wakwaJosta, my brother. Uyaphila mfowethu? Ah, ngizokubambela, ungawari, umuhle kakhulu, uzungcole, uzungcole. Alright mfethu. Ngiyaphila mfethu, kunjani? Ngiyaphila mfethu, umuhle man, uyafaneleka. Why ula namhlanje? Usuku olukhulu lolu lokugcotshwa nokuhlonishwa kuka baba wethu uBishop Nkosi, Archbishop Nkosi. So nathi sibonile ukuthi asikwazi ukungaphumeleli. Njengomzalwane okwazi ukuhambela kahle kahle zonke indawo. So bekubalekile ukuthi nathi sibe khona. And njengoba nibona ney'moto kugcwele, kuyakhombisa ukuthi umuntu wabantu and bekumele sibe la nathi, asikho ngephutha. But ngikubona ufake i-full uniform yase 12 Apostle. Ngiyabonga nje ukubona ukuthi usaselapha kwa shift. Uze nebandla noma uze uyi-one mhlambe? Ngize ngiyi-one, mfethu, ngize ngiyi-one. Lo baba uhamba yedwa ngisho emthandazweni, uyakwazi ukusuka la aye eThekwini ahambele nje umthandazo. So ngibonile ukuthi ngafale ngishiye yonke into yami, ngishiye zonke iy'nhlelo just ukum-attenda ngale kwesibongo, ya, ngale kwesibongo, kodwa nje ya. So mfethu, we know that there's a collaboration eyafoundwa wuwe. Can you brief us ngayo, Maspiti, usitshele nenhlelo zakhona? Because I think na today aware ukuthi kune demonyana ezayo. Can you give us a quick brief about i-collaboration leyo? Sine collaboration yethu ebizwa nge Praise and Worship Zion Collaboration. Ila khona ke esikwazi ukuhlanganisa khona bonke abazalwana abathanda ukuhlabelela nabakwazi ukuhlabelela, ekutheni sikwazi ukusebenzisana ke, sikwazi ukukhonzana ngeziphiwo kakhulu. Akuholwa, kodwa ila sidumisa khona uNkulunkulu and nizoyizwela, nizoyithokozela even idemo yethu. Yes, siyayenza namhlanje and abantu balindele, kukhona into emnandi ezayo. Imaphi amanye amagama esingawalindela kule collaboration le? Because obviously my next question will be lo ongabizwanga obekafuna ukuba khona, uthini ngaye? Sibize wonke umuntu kahle kahle, sibize wonke umuntu, kodwa lo ofikile shuthi okhethwe uNkulunkulu ukuthi abe khona kule demo recording. But nje sisazoqhubeka, sizowenza ngelinye ilanga ingoma eziwu-40. Sifisa uqopha umlando, kuhlabelele wonke umuntu ofisa ukuhlabelela, azohlabelela nathi. You're saying it's a collaboration, which mean uhlanganise konke okuhlanganayo. Abantu onabo ku Zion Collaboration babuya which provinces maybe? Ngingaqala ngeDurban la ngisuka khona, eMlazi, ngikhulume nangaphansi kwe nangale kweDurban kukhona aqhuma koNtuzuma, kukhona abaqhamuka eNewcastle, Nelspruit, khona abaqhamuka eSwaziland. Ngicabanga ukuthi kwababona nakwi-video, bake bababona abantu, umfowethu usicela impilo. So baningi abazalwane baqhamuka endaweni ezahlukahlukene, nakhona la eGoli ila khona abaningi kakhulu. Sibonga kakhulu nje i-support, bafowethu, siqhubekele phambili, siye phambili. What's the objective yale collaboration? Le collaboration, into ezoyenza izoba ukuthi abazalwane bayeke ukucompete, bayeke ukumonazelana ukuthi obani bacula kabi kunobani. Ila khona sizofike sicule sithi nje, mfowethu, la ukhonza khona ngeke ulicule iculo lasebandleni lakho, kodwa uzocula iculo lasebandleni lase-12, bese owase-12 acule lase-River, kanjalo. Lokho kuzokwenza ukuthi noma ngabe awuthandi kangakanani umculo webandla elithize, sizothi, mfowethu, uhlabelela and uhlabelele kamnandi. Kuzowenza lokho ukuthi sibe nobunye, sikwazi ukuzwana, kuyosihlanganisa, kuyophela lento yokucompete. When can we expect a full album? Ya, umsebenzi kakhulu because sibheke ukukhipha ingoma eziwu-40. Sibheke 40, 12, u-20 wethu uzoba ubuyoni, bese omunye u-20 ube i-chorus. Kunzima kakhulu, kuzosetshenzwa. Ngingasho ukuthi kudinga isikhathi. Ngiyacabanga ukuthi ngabo June next year sobe sesikwazile uku-achieve leyo goal. Thank you very much from umfowethu Josta, founder ye initiative enkulu kakhulu. Dinga umqondo ke ojulile ukuthi uqale lento ayiqalile. All the best, my brother. Mfethu, siyabonga, baba uMlangeni uma. Right next to me all the way. Ungazi ke ukuthi kabhungukile, but ngimazi ukuthi uqhamuka eNewcastle, uzoyichaza yena. Mfowethu, kunjani? Ngiyaphila. Cha. Ngisuka khona eNewcastle impela, eNewcastle eMadadeni. Ngize kumngani wami, kumfowethu, aphinda bomholi. Ngizombongisa ukuthi namhlanje uyavezwa ukuthi unogcobo uNkulunkulu alibeya kuye ezalwa. Sibutholile nobufakazi ekhaya kubo ngomama wakhe bekhona, ngoba akumele ube umholi ngapho ushumela ivangeli ekanti ekhaya uyahlupha noma uyamosha. Alright, mholi wami, ngiyakuzwa. A quick one, njengoba sikubona emini, ungasitshela mhlambe igama lebandla nokuthi mhlambe uhlala uhamba wedwa noma ntambama singakulindela nebandla futhi? Ningangilindela nebandla. Ngikhonza ebandleni lasePhuthani Congregation Church in Zion and ngiyi-twins futhi. Noma ungalibonanga ibandla, uma ubone mina nomfowethu, seliphelele ibandla. Hayi hayi, ngiyala keke. Sidinga ibandla likhulu ihholo. Awukwazi ukuza 1-1 so 1 emini 1 ebusuku. Ah, or alikho ibandla mhlambe sokuxolela ke. Cha, ibandla likhona kodwa linezidingo zobunkonzo obukhona, so sacela ke thina ukuthi no, sikwazi ungezi kulomfowethu. Iyo ngithi uma ubona mina nguMasimula noma uMasimula, ubona iphutha lonke iphelele. Nizwele umfowethu. Futhi naye ke uNkosi unokufika yedwa, naye uhamba yedwa. Ngoba nami ngine-twins, yena uhamba nje yedwa, adumisa iFortuner, afike yedwa eThekwini, afike kodwa eNewcastle, so angikho ukuthi uzoba nenkinga umngane wami. Nango baba Masimula uthi ubuyisela isquinch, uzoza yi-1 ntambama, but siyabonga kakhulu amazwi wakho amnandi kangaka mfethu. Siyathemba though ukuthi mhlambe ningaqala la nebandla ngoba sayigcina kudala iphuthane, singathokozela ukuyibona ukuthi isaphila mhlambe. Hayi, isaphila iphuthane mfethu, sikhona la ivali, siyasondela nje la koSoweto, siyayifuna la eSoweto ukuthi ingene, kodwa nje sisagudla, kodwa ikhona. Thank you very much from ubaba Masimula, izobonana mholi wami. Ngiyabonga mholi. You are everything my heart desires. You are everything my heart. Abantu baseGauteng ngisabaphumuzile lo, ngigijima nje nama international, ngigijima nabantu bangaphandle. Nangobaba ngazi ucela umama noma umama. Oh okay, uthi ngizomsinda makayi-1. Ayasiqale siqhubeke. On my right ngizocela mama uzazise, then nakubaba nokuthi uqhamukaphi, usontaphi. Igama lami nguNelo ngakaNdlozi. Hlala eNewcastle. Ibandla lami ngikhonza kulo ibandla lomthombo wokuphila Ministries. My leader. Oh, ngiyabingelela, igama lami Ungasondela, ungasondela. Igama lami nguSiphiwe ngakangema. Yes. eNewcastle. Ngikhonza ebandleni lomthombo wokuphila, sila eSoweto kuzosupporta ubaba wethu u-Archbishop uDr SZ Nkosi. Abaphathi bami ngapha abasonta ebandleni umthombo wokuphila all the way from eNewcastle. Nabo ke baqhamuka ekudeni, yabo ukuthi ngibhizi nabantu aba sasebhizi nabantu abasuka ekudeni, ngizoza kulaba la eSoweto. Siyabonga nokuthi nigqoke nibe bahle. Ne what can you say to ubaba uNkosi? Ngizoqala ngawe sisi. Engingakusho kumholi wethu, siyabonga ukuthi sekuze kwafika lethuba la namhlanje. Sifisa ukuthi uNkulunkulu amgcine, ambiyele lo hamba azoliqala namhlanje, alihambe ngokweqiniso. Angagcini nje ngokuba muhle emphakathini, kodwa ebandleni ngaphakathi angabi muhle. Ngimfisela nje uhambo oluhle umholi wethu, siyabonga. What can you expect mholi wami later on, njengoba ngibona ukuthi nigqokeleni bahle? Can you expect to see you ntambama nebandla noma nigcinile la indlela yeniphelela la? Engakusho nje, njengoba sikhona nje sila, siye sathatha ithuba lokuthi nje siza enye yeSoweto, sizoze sihambe kusasa Sunday. La mase kuphelile sisazobuya futhi ebusuku, sizosupport ubishop wethu uNkosi emsebenzini wakhe wenza ngani, ngoba ziningi izinto esizaziyo ubaba uNkosi azenzayo. Kunento engingayazi bantu baseSoweto ngobishop uNkosi, thina esihlala naye eNewcastle, muningi abo umsebenzi awenzayo. Njengoba ubona nje la iduze kwakho nje, nayi i-community development project ayenzayo, ubuhle benkosi community development project, lapho afida khona, asiza khona ogogo abawu-100, more than 150, yeah. Each and every Friday une-program erana continuous engapheli, la ibasiza khona, banikeze okudliwayo, abasize nge-information ethize ezosiza umphakathi. Akagcini ngokwenza njalo, abafisa ukwakhelwa uyabasiza eNewcastle, bayakhelwa. Kune-program ayenza, ngiyafisa ukuthi ngelilanga nihambe niyibone leyo program. Akukho angakwenzi okuhle kakhulu la sihlangana khona naye emphakathini. Asigcini nje ukuhlangana naye sigqoke kanje kuphela, but nasemphakathini siyahlanganyela naye. Ubaba kithi, uyikho konke kithi, umholi kithi, uyikho konke. Into esiyithanda kakhulu ngoBishop Nkosi, njengoba elana, uwumholi wabo bonke abantu eNewcastle. Yingakho nathi siye sayidela sathi sizoza lana noma ngabe kuthiwa kunjani ngani, ngoba sibona umsebenzi wakhe. Right now usesekuzingeni lokuthi manje akasafuni nokuthi aloku eya komasipala ayocela, usenezinto zakhe ayikhiphe ephoketheni lakhe. Into engabala ukuthi unama-frame tent, unama-mobile fridge njengoba ubona. Une-van okwakhe, akaqhashi, okwakhe, une-sound system yakhe. Njengoba efika nje manje unane-van lakhe la adonsa khona izinto, ahamba emphakathini. Yes. Uneyinto zakhe nje ukuthi angafuni ukuthi Akasa-outsource ano akasafuni uku-outsource, uzama ukunciphisa lezi zinto lezi ngani ngoba ubona isidingo somphakathi ukuthi umphakathi mningi, nanokuthi ufisa ukubheka ukuthi even usho emabandleni, makuthiwa emabandleni bafuna usizo, sebeyakwazi ukuthi beze bazoqhasha, i-organization ikwazi ukusebenza, yabona. La esisebenza khona sisebenze kakhulu naye kakhulu. Ngiyakhumbula nje ngonyaka ophelile i-organization yakhe bokuyiyona okade ihlonipha kakhulu ubaba owaziwa kakhulu uBhekani King Ncube, bemhlonipha ngeziqu zobuprofessor. Iyona kade iphethe lo msebenzi owahamba ngempumelelo enhle kakhulu. Umthombo kuphila wawukhona, nabanye amabandla ekhona, All Nation babekhona. So nje muningi kakhulu umsebenzi umholi akawenzayo eNewcastle. On behalf of i-community yaseNewcastle to ubaba uNkosi, mangabe bangathi manje khulumela umphakathi waseNewcastle kule suku lolu namhlanje, ungathini kubaba uNkosi? Into engayisho kuye on behalf of i-community yaseNewcastle, ngingasho nje ukuthi sithanda ukumbonga kakhulu ngomsebenzi asewenzile lapha eNewcastle. Ubuya besebhosi isigungu sebhodi ye-radio station enkulu yakhona khona eNewcastle. Simbonile amagalelo akhe mahle kakhulu, uyikhulisile iya phambili kakhulu. Sithanda ukumbonga kakhulu, sifisa ngathi usuku lwakhe lungahamba kahle kakhulu futhi angashintshi kulokhu ayikho, aqhubeke abe umholi wabo bonke abantu, nabanye futhi babone okuhle kuye, basike iphethini kuye. Ilokhu esikuthanda kakhulu kuye ngani ngoba uyakwazi nanokuthi ehle eze ebantwaneni, aphinde akhuphuke futhi aye kubaholi abaphezulu. Uyakwazi nje ukuphila nabo bonke abantu. Yiloko nje simfisela kona ukuthi nje kuloko okuhle akwenzayo aqhubeke njalo, angakuyeki. One Bible verse from wena to ubaba uNkosi. Hey, ngizothi mina lithe nje iBhayibheli kubaMnkosi umalusi omuhle odela ukuphila kwakhe ngenxa yezimvu. Kushuthi nje ubaMnkosi ngenxa ye Hayi, verse nje, ufuna iverse. Ngiphazamisa. Ah, aski sibuya buya buya uzositshela iverse. Phela bayalithanda abantu leBhayibheli lithi umalusi omuhle, but senzela ukuthi nobukele alipage nje. Ukuthi noma ngakhumbula ukuthi likubani, kodwa nje kona umalusi omuhle odela ukuphila kwakhe ngenxa yezimvu, naye uma engabamba lapho angeke azayisole nje, anakekele izimvu zakhe ngokweqiniso, uNkulunkulu amsize endleleni azohamba kuyo. Amen. Siyabonga kakhulu baholi bami. Looking forward ukunibona ntambama. Looking forward ukuzwa nomhlabelelo wenu omnandi esiwaziyo futhi. Ngiyathemba ukuthi anizinithuka nje, ngifuna ibandla ntambama. Njengoba usibona sikhona la, sikhona nje, sikhona. Njengoba babonile obhut Josta, sikhona. Ah, uya outsource manje. Masobala nabo Josta, so ya outsource manje. Njengoba sikhona la, sifike sonke nabo Josta, sikwi Praise and Worship Zion collaboration futhi at the same time njengoba sikhona la, sihlanganise yonke lo msebenzi. Sikhona nje, ngeke size sihambe, size sikhonze sila. Thank you very much. Sizohlangana nabo ebusuku abaholi. Siyabonga kakhulu. All the way from eDurban, iTheku lingithandile namhlanje. Athi ke ngijwayele ngithola ubaba ongatholakali noma kanjani. Bishop Mathunzi, baba kunjani? Siyaphila futhi, kunjani? Ngiyaphila, siyajabula ukuba nawe la namhlanje. Nami ngithokozile nje ukuhlanganyela nabazali. As a bishop, ukuthini kuwe namhlanje, mhlambe ukuba khona kwakho namhlanje uzowitnessa inkonzo engaka? Mfowethu, kwakhona kwangilala ngicabanga ukuthi kuyisibusiso and futhi-ke bekuyisifiso sami ukuthi-ke ubaba uNkosi ngibe khona mhla ngcotshwa noma ngishulwa, ngoba indoda lena ihamba esikhulu iTheku, bengaba nephutha noma hle kwenza ukuthi ngingabi khona, kodwa-ke ngiyabonga uNkulunkulu yena ungithulile ngafika la eSoweto. Konke okubonile ngaphakathi, njengobaba ekade ufikile, ukufike kanjani everything leyenzeka ngaphakathi? Khona okusolayo noma yonke into ihambe the way bekumele ngakhona? No mfowethu-ke, ngokohlelo lwakhe ngeke ngisole lutho, noma phela-ke uma usendaweni ubuke izinto ezinhle, ubuye ubone nezinto ezingekho right, kodwa-ke ngicabanga ukuthi usole namhlanje njengoba bekusuka bekuhlelile konke ngesayidini lami kuhambe right, noma mina bekukhona mhlawumbe engingakuthika ngibone ukuthi hayi lokhu, kodwa-ke ngendlela ukuthi ngoba bekuhleliwe ukuthi kwenzeke, kwenzakalile konke nje, kodwa ngendlela e-right futhi-ke nenkonzo ihambe right, nabantu benikeziwe igunya lokuthi bakhulume, baphathe umsebenzi wonke bawenze ngendlela e-right. Uthandeni? Sihlale phakathi namhlanje. Futhi ngithande njena kakhulukazi iy'nkulumo zanamhlanje simvezile uJesu, ngoba nakho kubalulekile ukuthi abazalwane uJesu amvele, kungaveli izinto zethu kodwa kuvele uJesu, kakhulukazi ngoba uJesu baze basho bathi uJesu yena waqale uJesu kodwa wagcina sewuKristu umsindisi. Kusho njengoba siyilana nje siyazi ukuthi uJesu uwuKristu umsindisi wethu. Siyabona ilanga zoshintsha zibuye manje sodinyoka. UBishop Mathunjwa singamlindela namhlanje nebandla ntambama? Impela mfowethu-ke, noma-ke uhlelo lolo namhlanje belidinga ubishop, ngoba nami ngaze on Monday ukuthi shosho ngiyeza, ngoba bekufanele ngabi khona ngoba ngise-Cape Town ngokohlelo lomndeni, kodwa ngikwasho ukuthi-ke mina ngiye ngihambise inkonzo phambili kunomndeni wami wenyama. Kodwa-ke ngiphosa kuyathola ngathi-ke saphetha phakathi sinomama waye-Cape Town, mina ngeza lapho bengifreshile ukuqinisekisa leso ukuthi cha mfowethu Nkosi njengendlela agijima ngayo eseThekwini, nami ngenze ishoki khona. Ngiyacabanga ukuthi-ke ibandla lizoba khona, although it wasn't official ukuthi lizoba lana, kodwa-ke bathintile abazalwane ukuthi-ke ngalosuku namhlanje ngila. Ngiyakholwa ukuthi ebusuku bazofika bazane sihlanganyele ngina. Thank you very much. Sijabule kakhulu ukubona nebandla. Futhi nalo ngiyacabanga lizoba semandleni futhi umholi wayo all the way from eDurban. Phela kufanele wazi ukuthi umuzi nomuzi uyaqina amakhono wawo. Ubaba njena usuke esho into enkulu ekhona ekhaya, although noma kukhona amanye amakhaya angasenabo ubaba, ingakho sesishumayela ivangeli ukuthi-ke uma ungasenabo abazali benyama, sizamele ukuthi-ke usondeze ubaba ongafi, uJesu ohlezi ekhona osizayo empilweni. Kodwa-ke ngiyakholwa ukuthi-ke njengoba ngikhona lana, abazalwane laba abathinteka abaseduze beseduze sizodumisa. Thank you very much, mholi wami. Siyabonga. Right next to me, umholi wami all the way from le le N4 Nelspruit. Ubaba osontweni esontweni le Wi-Fi. My leader, kunjani? Siyaphila, njani my brother? Ngiyaphila, bengicela uchaze, ngiyasaba ukuthi babhanda kanti mhlambe kune prefix engiyikhohliwe, mhlambe ubishop or yabona. Hayi cha, angikakafiki lapho, nguThabo nje wakabhanda, oyi-youth president ebadlele the River of Mercy International. Yilokho nje, hayi sisasesincane ukuthi nje kuphethe abantu abasha kuphela. Siyabonga kakhulu uMr Thabo, the youth president yase River of Mercy International, underline. My leader, thank you very much for ukusijoyina namhlanje. Weekend enkulu, abanye bethu bala eZayonini bakhonjwa kwezinye indlela nekwezinye indawo, but wena ula namhlanje uzobongisa ubaba uNkosi. Why are you here namhlanje? Ukuthi nginale nkolelo ethi imfuyo engaluswanga iyaye iy'nsuku zayo zokuphila zinciphe, so angikakukhohlwa lokho ukuthi whether it's spring or we are welcoming spring, kodwa nje mina I still remain a Christian. So kungakho ngikhetha ukuzocelebrate nobaba uNkosi, sisho sithi umholi siready kwekuthi asihole indlela ahambe ngayo before even azo-ordainwa. Kungakona namhla sikubone kukuhle ukuthi we can drive all the way from eNelspruit coming to support umcimbi wakhe. As the youth president, I mean, you've got a burden emahlombe wakho, kumele ukhuze njengoba namhlanje futhi kuqale bo weekend enkulu. Hayi, ngiyacabanga ukuthi ima manje umsebenzi wakho uqala khona manje. Ungenile phakathi, mhlambe are you pleased with the attendance of youth or vele ayikho at all? I must be honest with you. Njengalokhu ku-ordainwa ubishop, I saw actually amabandla aseJoburg abaholi ngobuningi, even i-service ibirunwa abaholi. Bakhona abantu abasha kodwa abekho ngaleyo ndlela leyo, kufana nokuthi siyogeleza emlindelweni, akufani naleyo ndlela leyo. Ku this ordination bekuhlabelela nje ama legend. Ngibone nje abo baba Mayisela kuyibo abasihlabelela ihlabelelo, abo baba uMncube kuyibo nje abasho ngamandla. So sinalento nje ethi bakhona abantu abasha kodwa abekho mandla ngaleyo ndlela leyo. As the youth president, what can you say to the youth ukuthi mhlambe in future kubalulekile ukuthi babe khona, if kubalulekile ukuthi babe khona, as the youth president? Into yami ingasho ukuthi you can't be a great leader unless you are a great follower. So you need to follow la kuhlangane khona ama leaders, be part kuze kuthi kusasa uzoba ngu one of the leaders. Yilokho engingakusho kubantu abasha. And lastly, your last message to Dr. Archbishop Nkosi? Ngimfisela okuhle, kodwa. Indlela yokuthi ube ngumholi, bazalwane baye bathatha stepisi bakubeke, phinde bona futhi basithathe basisuse. Kwakhe angawasusi imehlo wakhe kuNkulunkulu. Luhambo uNkulunkulu uthe makamgcoba, mhlambe bekayedwa, bekangenayo inamba. Okwakhe ukukhulekela kwekuthi abazolandela umbono bahambe ngalendlela afisa ukuthi ibandla lihambe ngakhona. uNkulunkulu kwangazuthi angambusisa ahambe naye njalo endleleni. Before ngukuyeka cishe ngakhohlwa. Hey, nibe nenye trend mani lemilindelo lena ama 7000, ama 11000. What can you expect namhlanje? Is the River of Mercy coming tonight? Ngebhathi sinemsebenzi lengazuthi iyahleleka this month nje, sihleleka sinemishado lemibili in this month, na last month besinemsebenzi, so we decided ukuthi sicela ukuthi siphumuze abazalwane ukuze ukuthi sikwazi ukuthi lo msebenzi eyi-2 abazalwane nanabo banikeleleke njengaloku baba member in good standing, nabo bakwazi ukuthola the offering abayideservayo as ama-members webandla. Ngakubi kabi uma ngabe kungukuthi sinikelele ngaphandle, uma sesifika ebandleni bese kuyasihlula. Kungakho sithi lo wethu umsebenzi sifuna ukwenza ube massive. Ngomhla ka-30 September sizobe sila eWitbank, kushada ubaba uSlepe. Sinathi sinje sibe ne-World Cup eMpumalanga, whereby sifuna wonke amaZion ezazosisa. Sinibonile mani nihambile province to province nishiya. Manje mani kwazi ukushiya 11 ekuhambeni, lo wasekhaya yena sibhekele kubo 30, sho ukuthi. Ikahle kahle, it's not all about the competition. Lokhu uNkulunkulu avume kona, when you give awubukisi lokho kukhona, upha kona, and nalo okumele akureceive ukureceive ngokuvela othandweni. Thank you very much, my leader. Siyabonga nokuthi ufake into yakho yokugcotshwa kanjena. uNkulunkulu engathi angaba nawe all the way from Nelspruit. Kuhluleka kuza abantu la eSoweto, wena usuka lekudeni. Siyabonga. Ngiyabonga kakhulu, my brother. uNkulunkulu anibusise. Bangilonile. Oh, usazophuma kuloan la. Bangilonile bona ngoba bese kuvala angithi, yazi ukuthi amaplayer athengwa. Nami bangithatha-ke, bangithole vele ngisethimini, ngangena kwenye team kuyo-ke manje bathi. So mfethu, ngiyabona nezinye izinto engingazijwayelanga, bona i-big braai, ama-mobile, kugcwele nje mfethu, kugcwele. Yini kanje? Konakele, konakele, konakele. Into enhle iyasebenzelwa, mfowami Langeni. Into enhle iyasetshenzelwa, mfowami Langeni. Into enhle ayifuni u-R100 nama-R50. Into enhle nje iyasetshenzelwa. Mase uma nizokhipha imali zesithunywa, ngeke nibe nento e-right, usulela kuma-chicken. So mfethu, what can you expect later on, ngoba inkonzo ayipheleli la, iyaqhubeka? Singalindela ini ebusuku? Hayi, umlindo wokuqala ukuthintitha, bathi ama-playoff. Ya, so sizozwa nje ukuthi baphetheni abantu before nje kuqala imlindo, ngoba khona siyabona kuhlangahlangene nje khona, abanye baze bezikwati bebuya bezorehearsa, abanye bazopractice khona la, abanye abakezwana ama-voice yabo, kuhambe izofundana nomlindo lokufunda kahle hle lo. Ya, ngithatha njengevetsi. So nina as ibandla, do you think ukuthi abazalwane bazonisupporta, njengoba uthi namhlanje ama-playoffs, nibahambele abazalwane in a way ukuthi you are expecting i-support? Ngebhadi gcotshwa unkosi ozophatha isonto, umuntu ogcotshwayo uyohambile kusakhanya, angithi akusumbishop womnqolo. Ya, kunalabo bishop kuthiwa mnqolo labaphelele ekhaya, bomuntu odliswe ngephela, iphela liphelile ekhishini, ngolithole ngale kwegate. So bamnkosi bazoza vele ngoba umuntu ohambayo akusumnqolo. Basho njalo njengomuntu omZulu, umnqolo umfana nje okhula ngaphansi kwamama namakhishi, wazi izinto zasendlini, azazi ezangaphansi. What can you say to ubaba Nkosi, njengoba namhlanje bamenzela wena as a member yebandla? Kuyakudeserve kakhulu, ubona ngabantu abathole khona iholi lona isho angeke ngichaze, bayibonela abantu basezoyibonela nasebusuku, bayibonela. Angeke ngichaze umholo onjalo, umholo umfunayo uyaziwa. So ngifuna ukwazi ukuthi imaphi wena as a member, as ubaba uSibaya, imaphi amabandla mhlawumbe ayi-2 ofisa ngathi support? Amasonto maningi, kodwa manje ngendlela okungakhona kufanele ngiyisethe ngale ndlela ukuthi ophume komunye alandele laphume kuye. Ngisethe kanjani ilidi yami? Ohlubuke komunye uzolandela lwahlubuke kuye. Ngilungisa nje ubunye, ngenza le nkonzo futhi ukuthi inhlambuluko ngoba isenzile, so ngibona ukuthi ithuba lokuyibamba. So inkonzo zobe zibizwa? Hayi, yimi ngibhekisho bengeke kubamkhosi imsazwe sephethwe yini nasebusuku, oze la uze kimi, approval yimi. Uma uye stage uzoqala kimi, uma ngingafuni ngeke kuye. Mfethu, ngiyabonga kakhulu. Looking forward ukubona ntambama uzibiza inkonzo ngokuhluka kwazo. Yebo, ngiyabonga kakhulu. Kuzoba njalo, kuzoba njalo. Uphume komunye, ulandela aphume kuyo, ihlubuka lilandela enye ihlubuka, ayikho into engizoyenza. Khona Bishop lami, ubaba uMncube Melile, kunjani? Ngiyaphila, ngiyaphila. As expected la namhlanje, why are you here namhlanje? Njengoba ngilana namhlanje, ukuthi sinayo kuZion Temple futhi. Angikho kahle. I-chance enginiwe kahle namhlanje ne. Yazisa ne. Ibaluleke ngani usuku namhlanje? Uthe uma ngifika la ngathi ordination, athi manje consecration. Ngicela nje ungi-explainele, mhlawumbe ungichazele njenge-understanda ukudlula mina. Libalulekile khona njengoba ubechaza uprofessor ukuthi umuntu akagcotshwa umuntu, kodwa njengoba bekesebenza namhlanje uprofessor u-MM Shabalala, kodwa ubegcwalisa umsebenzi osebenza uNkulunkulu omgcobayo umuntu, amnikeza amandla, amnikeza igunya lokuthi asebenze, bese unikeza futhi omunye umholi ukuthi agcwalise lowo msebenzi. Namhlanje kuzogcwaliseka nje ukuthi nezwe libone ukuthi uNkulunkulu ukhulumile ngale ndoda yenkosi. Are you pleased with i-support from umphakathi waseSoweto ngiqale nje, especially ubuholi? Kakhulu, kakhulu. UNkosi esimbiza ngodokotela futhi owudokotela, umuntu osebenzayo kakhulu, umuntu obathandayo abantu, futhi umuntu ohambayo. Ingakho ubona kunje kuyenzeka ukuthi eyuhambe mani uthi abamema abantu, kodwa ngenxa yingakho abaholi kakhulu laba be-ZBC baba nala mazwi abawashoyo noma nesilogeni esithi umuntu uvuna lokhu akutshalile. Lokho ukubona la uNkosi ukutshalile, akekho umuntu obengahlala nje athi mina ngiyindawo ngoba angiye emsebenzini kaNkosi, ngoba uyamazi uNkosi ukuthi umuntu onothando labantu, umuntu futhi o-respectayo. Uyomuzwe nawe noma umncane, izwi kaNkulunkulu like lathi lishaye sengathi abanye bakhulu kunani. Sibona ngayo uNkosi ukuthi noma emkhulu kodwa azehlise. Yingakho sibona nje, ngokusho ngokufishane nje ngasho ngithi hhayi, abantu bakhona sibabonile. Now let's talk about ntambama. Can you expect uBishop Ncube nebandla lakhe ntambama? Hayi, kufanele ngempela. Angithi ubaba uNkosi akusi wabanye abaholi kuphela, kodwa usebenza nakumalunga lawo esiwaphethe, bayamazi. Yingakho umuntu singabheka ukuthi hhayi, ibandla lakhe alihambi, kodwa umuntu osebenzayo, ngiye ngithi noma nginento ebandleni, omunye umzalwane enento, ubaba uNkosi ubakhona. Angeke athi hhayi, kuya amabhishophu kuphela, angeke athi hhayi, kuya abafundisi kuphela, kuya abangani bakhe or abahlobo bakhe. Ubaba uNkosi wawo wonke umuntu. Nantambama ngiyathemba futhi ngiyafisa ukuthi kuyobe kunje. As the bishop, what can you say to ibandla? Ebandleni engingakusho ubuhle benkosi ukuthi banenhlanhla ukuthi bathole umholi ofana nalo, umholi olidlayo izwi, futhi umuntu onesibindi. Ngithe uma ngikhuluma la ngathi umnene njengejuba, futhi ukhaliphile ukuthi uNkulunkulu asikhaliphi njengezinyoka. Umuntu ohlakaniphile ngonomholi ofana nalo ohlakaniphile, futhi umuntu onothando. Umuntu angahlakanipha, abe mnene, kodwa angathanda abantu, hhayi, konke lokhu anakho akusebenzi kalutho. Zibe khona izinto bekuthiwe at least kufuneka kumholi into eziwu-5, kodwa nesiqiniseko sokuthi kulezi eziwu-5 zikhona i-two or i-one ongathi ma unganayo zifele nalezo ezikhona. Lo mzalwane onothando, siyambongela, siyalibongela ibandla. uNkulunkulu ngathi angalisiza lande. Kuyisiqalo lesi, ngoba okunye engi-believela kuko, mfethu, ukuthi after ukugcoba kuyaqala khona umsebenzi. Umuntu angasebenza nje. Mina ngiya-believela kakhulu ukugcoba. Ngibonile nakini, ngithe uma ngibekwa izandla kwangafani nezolo, ngoba ukugcoba, uNkulunkulu makabiza umuntu ukuthi azobeka izandla akugcobe ngamafutha, kulapho kuqala khona umsebenzi, futhi noSathane uyabona ukuthi okhuluma indoda kusamanga. Ezinisho ukuthi Sibonile okokuqala nje ngokusesesiqeshweni, ubonile njengoba kubizwa i-ZPC, sesiqale ngalokho sijanyile, kubizwe nje i-ZPC, sanikela, siqala lapho nje futhi siyaqhubeka sigcine lapho sisazozibona and i-ZPC sihlala sinayo ukuthi umuntu aqale umsebenzi kube khona phethe i-belief yethu nje siwu-ZPC ukunikela, njengoba futhi ubaba uNkosi nangaphandle kokuthi i-ZPC nalowo ndlela umuntu ophanayo kakhulu, esizokwenza nathi njengokwenza. Thank you very much, my leader. Hoping to see you. Right next to me, one of my favorites, Bishop, all the way from Newcastle, Bishop Mngalo. My leader, kunjani? Ngiyaphila, ngiyaphila. Siyathokoza ukubona eGauteng. Uyazi mhlambe siyakuthanda kakhulu. No, ngiyazi ukuthi uNkulunkulu nje kubala ukuzobona into enhle kangaka. Ya, sengibabuzile kuningi, wena usondelene kakhulu nobaba uNkosi. Namhlanje officially umsebenzi uzofeziwe. Ungathini kuye mhlawumbe? No, ngingasho into elula mfethu ukuthi akabizwanga abantu, ubizwa uNkulunkulu. So i-focus yakhe ayibe kuNkulunkulu. Abantu, they can help him, but God cannot help him. So aka-focus nje uNkulunkulu, ubizwa uNkulunkulu. I like that one. Abantu can hurt him, but uNkulunkulu angeke amhethe. As the leader of the church, what message strictly ongam-advise ngayo wena njengoba nawe uyi-leader yebandla? Iku-simple mfethu, njengoba egcotshiwe uhambo, so uhambo uma ungena emotweni uhamba, usuhamba, irobot lithi red. Ayahlupha lapha emotweni manje kumele ngiye, yabona. Wathola umhlanhla, kumele uthi back to two or back to three. Cha, ngiyeza ekhondweni kunento ey'ningi zabantu manje, angikwazi nje ukuyeza noma bani. Usungele i-pothole, but akuzukhetha indlela yakho, uhamba uyaqhubeka. Ngifuna ukuthi uNkosi, no matter what is coming, if there is a stumbling block endleleni, angapheniki, akalinde nje leyo season idlule, then uhambe uqhubeke. Ngicela 20 seconds, i-message from ubaba uNxumalo to ibandla lakabaNkosi. Ku-simple kakhulu mfethu, aba-submit kumholi wabo. The more be-submit kumholi wabo, ba-understand ivesi elithi amafutha ekhanda lika-Aroni, bese lithi nasey'ndevini, bese lithi nasemphethweni. So it's very simple, abangalingani nazo because bazoluzwa amafutha phansi. Hayi no, hayi, ungiqedile, ngiyabonga kakhulu and hopefully ukuthi ebusuku sizophinde sibone futhi. Asithembe uNkulunkulu uzolenza icebo. Thank you, Malik. Ladies and gentlemen, I am back again. I'll start on my left. Umama wami owangibaleka ku-ordainwa bona in the very same place. Mam Cindy, how are you? Great, thanks. And how are you? I'm good. I apologize ukubiza ngegama. She's my mother, but it's Lady Bishop Mthethwa. And then on my right, mama wami. Njani, mama? Ngiyaphila. I just had a chat also nobaba uNxumalo as well. Kubaluleke ngani ukufika kwenu la namhlanje all the way from Kubaluleke kakhulu, number one nje ubaba wethu Bishop Nkosi, ubaba esihlangene kakhulu naye, especially ezwini likaNkulunkulu. So sibone kubalulekile ukuthi size kuye sim-support ethatha umsebenzi kaNkulunkulu omkhulu. Mama wami, suku namhlanje sicela nikukhumbuza na ukukhumbula kuwuwe nje. Ngikhumbuza exactly nge-5 zikaNovember. I had goosebumps while coming in lana. Just picturing abagcotshwa bethu, ama-emotions abakuwo, the excitement, the disbelief ukuthi like it is happening. This is the day that the Lord has made and they will have to rejoice in it. So vele bavuka nje into eningi and then nokujabulela nje ukuthi finally finally bemuhle. As a leader ordained the previous year, what can you say to Umam Nkosi? Umam Nkosi, I wanna say ukuthi she must just take it easy. Ezintweni bekazenza before ebezimsebenzela, she needs to continue. Akhona ama-advices afikile kuma-messages today angawathatha, but more than anything, uNkulunkulu uthembekile empilweni zethu. If sithole guidance kahle kahle, iBhayibheli reference guide. Whenever you're not sure, you connect, you contact, you go back and find out ukuthi uNkulunkulu ufuna ini. But engakusho nje ukuthi her smile, her presence inikeza okuningi, so it's a plus for yena. So bengathi nje acontinue enze lokho, acontinue azibandakanye nabanye abantu besifazane, because manje kunamadimoni amasha afikayo manje. Definitely they're gonna come with a bang and they're gonna be different, so kuzomele ukuthi azibandakanye nabanye abomama abakhulekayo, but more than anything asondele kakhulu uzomsebenzela. Lady Bishop Nxumalo, as the leader as well as a female leader, what can you say to Ibandla manje, not to Ibandla, ukuthi Nkosi now after today? Labo fake namajezi elokhuni. Into engingabanikeza yona manje, abathanda abazali, kubalulekile ukuqhubeka kwebandla noma ukwanda kwebandla, ngoba ngaphandle kothando ayikho into esingayenza, and bahlale ekuthandeni, and into eyobasebenzela ukuhlala futhi emkhulekweni. Ibandla liyakhulekelwa, abaholi bayakhulekelwa. Uma bengenza njalo, indlela ilula kakhulu, singofakazi. Yes, manje 2 minutes, 2 seconds. Lady Bishop Mthetho, what can we expect tonight? Can we expect? Hayi siya mfethu. Picture le ndawo lena igcwele so many people abazokwazi bazojabula naye, bazokunikeza i-support, so ngicabanga Siya, hayi ndoda. Hayi ndoda. Kuyashiyo. Giving him support, expectation because so sekushunyayelwe, baqinisa, bamenza konke, but manje ntambama isikhathi Songcono vele ndaba isikhathi sabo. I had a chat with your husband and ungitshele indaba ezingekho pleasant ukuthi there might be a possibility ukuthi ningenzi with the golden voices esazi ukuthi uNkulunkulu uphezulu. It's fair for you guys not to come later on. No, yazi guys, umsebenzi kaNkulunkulu muningi, iy'sebenzi zincane, so okungenzeka ukuthi mhlawumbe singatholakali ntambama, kunomsebenzi okhona okumele siwenze sinqalo ebandleni okanye God's Vision Ministries, but ngomusa kaNkulunkulu singakhona mhlawumbe asenzele nje indlela ukuthi sitholakale sikhona, because ubaba uNkosi noma uNkosi bayinto yonke kithi, abazalwane abayithobe kakhulu, abazalwane abayithobe. In case it happens, ungezi ushaye nje ngemelodi eyi-one, ngoba siyazi nokuphakama. Only one, 5 seconds. Okay. In case ukuthi angizi. Ozwa izwi lenkosi akholwe ngongithumile unokuphila okuphakade. Ngena ngebhesi mama. Thank you very much, ladies. It was wonderful talking to you. And right next to me, finally, size samthola in one of our episodes, our Bishop uBaba my leader. Kunjani? Ngiyaphila, ngiyaphila. Ngiyajabula ukuba la. Thank you, thank you. Sihlala sikufuna usidoja. Siyabonga namhlanje. Mhlambe in a brief, can you tell us why are you here? Yeah, besila ku-bishop now. Bese-bishop manje, inkosi ubegcotshwa nje. Begcotshwa so we had to come sizomsupport njengomuntu wethu, njengomuntu njengomuntu esimaziyo esihlala naye. So namhlanje sihlanganiswe yilokho ukuthi sizohlanganisela. As someone obekakhona uma kwenzakala yonke into phakathi, are you pleased with the attendance, with the way you are? Yeah, of course. UNkosi uyawahambela amabandla, uNkosi uyabasapota abaholi. So I'm very, very pleased ukuthi ngobuningi bethu besikhona. In actual fact, if ungenza i-analysis ethize, uyothola ukuthi 40 to 45% yabantu bebekwi-. So leyo nto leyo ikhombisa ukuthi kuyinto esapotwa kakhulu ngoba yabasapoti, yasapota. So I'm very, very pleased. Given 10 to 20 seconds ukuthi usende a direct message to uNkosi, what can you say to him? I've said a lot in my sermon because I did a sermon today. And in my sermon, I did say ukuthi makawemukele uMoya oNgcwele, makangene, must be possessed uMoya oNgcwele. And uma uMoya oNgcwele wapossess, everything azobe eyikhuluma nebandla, azobe eyikhuluma nalaba azobe ekhuluma nabo, uyobe esebenzisa i-position yakhe. It is not something ekufuneka ahamba ayoyikrema, ayoyi-investigate. It's the position is God says, "I talk to you every time." And if uNkulunkulu ekhuluma nathi every time, then you don't need to go and read God anywhere else except within yourself. So that's a message kimi kubaba uNkosi ukuthi ubishop makamemukele uJesu, amemukele uNkulunkulu, awemukele uMoya oNgcwele. Because remember, uJesu mehamba usishiya noMoya oNgcwele. So kahle hle thina uma ngabe bekuthiwa nje sikhuluma yonke into kahle, ngabe sibheyisa yonke into yethu kuMoya oNgcwele, siqale lapho phambi kokuthi. So that's a message from Session 1 uhambe kahle. We are looking forward to part 2. Can you expect to see Bishop? Yeah, I think because nginomsebenzi engiwenzile no Ngivisa ngiqale ngibe nama-keyword yabo. Esiyiqalile, sayiqala isize senze. Tonight is the message, so I'm hoping ukuthi uNkulunkulu emuhle, iBhayibheli lithi uma iNkosi ifuna. So no, I will definitely be able to come back. Kuthi ngabona sizolo besikuvikelo, zange silale, namhlanje sesilale nomngcwabo ekuseni. So yeah, kunzima ngempela, kodwa-ke savuma, we are possessed and uyi-possession ikithi, so awukhathali uma upossessed. Uma ungaboni umuntu opossessed, kuthiwa uyahlanya ngolimi esilisebenzisayo, akakhathali loyo muntu, ugijima miles and miles. So that is why ngithi nathi we are possessed, so we will definitely. Thank you very much, Bishop Ndondo. We are indeed looking forward to see you and at least to hear something which good mangabe possessed. Thank you very much. Bayithanda nenyama abazalwane, so nabadla inyama kahle, bayithike, bayithike, bayithike. Next to me, baba wenu King Mncube, my leader, kunjani? Ngiyaphila, ngiyaphila mfowethu, ngiyaphila. 100%, Ah, 100%. ngiyaphila. Besikulindele phakathi, silinde performance. What happened? No man, kusho ukuthi ngishaya ukuthi ama-member ekhwaya amaningi, amasonto wabo bashonele. So always ekhwayeni ngisho ukuthi siyayihlonipha umthetho wesonto ngoba le ikhwaya. So uma bebona into babambele ukuze emasontweni, ukuthi abahambe bakhuluma, kodwa mina ku-event ngiyayoma, ngisho ukuthi hhayi, sikhona, kodwa nje ukuthi phela angisihlabele ngamasonto ahlukene, omunye kwelinye isonto ambumele amasonto awu-5 abantu bebeshonele and abanye-ke bebesebenza, kodwa-ke mina bengikhona, ngiphefumile on their behalf. Ya, mina uma ngikhona vele ngiyayenza ukuthi kufuze singabona. Ngelanguage yaseZayoni ngimele 10 boys in one kanjalo, ya, ubaba ungadinge muntu ukuthi ayenze lento kuye. Siyabonga kakhulu. Finally, ubaba Nkosi, umsebenzi wakhe uphethiwe. What can you say to him as umuntu ongathi futhi uzobhekana naye? Uyazi mani mfethu, yazi anginawo amagama engamyala ngaNkosi. Inkosi, lento ikuye kuba Nkosi, ngiyazi ukuthi nje into. Uma ningavumelananga akavumi. And into uyayimela, yabona nto angazi ukuthi ngithina ngesilungu, umuntu omela amazwi akhe. Stand your ground. Ya, uyama noma bentweni yakhe, angeke umsukwana noma mhlawumbe ungaletha into ezimnandi ufuna ukumsusa, hhayi uyala kasuka. Ubone namhlanje lapha njengoba bebemgcoba bamenzisile ezinye izinto zokuthi udle iphasika, yabona, ene izinto amelene nazo. Yabona? Udlile umfethu, ngichaze ukuthi uhloniphile, yabona, unenkani lezi zinto, kodwa-ke ungichazile uNkosi wayehla and le nkonzo neshumayelo bamshabalala ethi-ke ukuthola uNkosi uyenzile namhlanje, uNkosi uyenzile sonke izandla ziyamazi uNkosi ukuphasika amazwi ayisikhombisa ngawafundi babethu asezwini akamusha uyaziwa, kodwa ngenxa yokuthi fanele athathe inkonzo yokuthoba wathoba. I wish abanye abaholi bangafunda ukuthi uma uNkulunkulu ekumise esifundweni sakho khona mase kufika isikhathi sokuthi yehla, shona phansi, shona phansi, shona phansi, nami ngashona phansi. My leader, sizwile i-album lakho, limnandi kakhulu. Njengoba expecting ukuthi nibone niperforme iziphi ingoma most? Kunjani? Ngiyabingelela elangeni nababukeli bakho bonke emakhaya, egameni likaJesu. Amen. Lize lafika lolu suku dala ulindele. Mina nje ngifuna ukubuza about ama-challenges ohlangabezane nawo share usuku oluhle. Ngoba ngiyathanda nje ukuthi ngisho ababukeli bebukele ukuthi ngiyambonga uNkulunkulu into eyenzeke namhlanje. Njengokushilo ukuthi sengiba-bishop, ngivela kwa-bishop eminyakeni eningi, 14 years, ngiyibishop ongakaze abelenza ebengenziwa today. So ngiyambonga uNkulunkulu kakhulu, mfowethu, ngibonga ngiyabonga izayoni Shabalala waba nesibindi sokuthi asho ukuthi sekufanelekile ubuholi lukaNkulunkulu. Nathi nebandla lobuhle Ministry sifisa Abantu abaningi engikhulume nabo namhlanje bakhuluma the way vele kufanele ukuthi especially ugcwale kangaka, because omunye uze washo wathi awugazathi ubonakale ngefortune eThekwini sewuvela sewuyi-one. Were you expecting le support uthole, noma mhlambe khona okusolayo kancane mhlawumbe? Uthi kuyamangalisa, uyazi, uma ngisebenza ebuyoneni bethu ngisuke ngingabhekanga lutho, ngibheke okuzobuya noma ngizokwenzeka kusasa. Kungimangazile ngempela, abaholi bebelana futhi bebebeningi ngendlela eyisimanga. Ngithukile namanje, angifuni ukujwayela into enje ngoba vele bengingayilindele ukuthi ngingathi. Kuyiqiniso ukuthi njengoba usho ukuthi ngihambele uZiyoni, ngishumayele ivangeli i-South Africa yonke nangaphandle, ngihambela ubuyoni bethu, kodwa nje engikubone namhlanje angeke ngithi bengikulindele, bengakulindele ngenxa yokuthi ngingazi ukuthi khona abantu abakubonayo engikwenzayo. Bathi sikhulume nge-style speed bright, sosoyiso ngena nje kanjalo manje ezayona siyazi sijwayele ama-340 namhlanje, hayi ngabona, hayi iphenduka. Manje mlangeni, uyazini, sithi nje asizame ukukhuphula nathi standard njengobuyoni bethu, njengoba sikhona nje ispeed, hayi uNkulunkulu sisizile, kuningi okwenzakalayo phakathi, kuningi okuhle ekuzokhona benziwayo yethu. Siyabonga kakhulu ukuthi izinga beliphezulu ubuholi bethu obuhle ngendlela esimanga bambisana-ke nani mfowethu Mlangeni nobuyoni bethu bonke, kakhulu unkosikazi wami uButhelezi, ngicela ukuthi ngimbonge kakhulu, nabantwana bami, ngiyabonga kakhulu abantwana bami ukuthi nje bangiseke kulolu hambo, baliqonde-ke nobizo lami. I-standard yokuba usho izinga liyasiza njalo, ngoba njalo uma sifike sihamba siyafunda. Ngelanga la bazobe be-ordainwa njalo masifika ngokusizwa hayi ngamandla ethu nanoma sazi, kodwa-ke ngomusa kaNkulunkulu. I heard. Ukuthi isemona phakathi uthe igama lashilo, you need to sebenza impilo wakho. How do you understand the statement? Baba uDlomo usho into enamandla kakhulu, usho into enamandla kakhulu. Ngiyibambile le nto. Ezinye zezinto ezivelile ezinamandla engisithathile nazo, ngoba njengoba ngishilo ukuthi into engifake kuyo namhlanje, kuqinisa ukuthi angikaze ngibe ngiyayisaba, angifisi ukuthola ngijwayela. Ngicabanga ukuthi uhambo oluzoqhubeka, izinto abazikhulumela kubaba uProfessor, bakhulume kusukela kubaba uThwala. Hey, ngizwile ekhuluma ngempilo yami, elibonisa uhambo ukuthi kunokuthi ngijabule, ayikho into engijabulisile kangako, kodwa nje kwehla inyembezi uma ngibona, ngizwa ukuthi kanti lento inje, kanti lesilwane engena kuso isilwane esinje, nokwethemba kuNkulunkulu. Ngiyawuthanda amanye wamazwi. Thank you very much. Siyafundisa kuhle kakhulu. Umuntu engenayo khona athi khona ukuthi wow. Ngaphandle we are looking forward to the session yethu of which will be taking some of the interviews again because of siyakwazi ukuthi uhambayo wesuthu. Usisi kaDr. Archbishop Nkosi, sisi wami, kunjani? Ngiyaphila. Ungayichaza nje ukuthi ubani, why ula namhlanje? Hi, hello. Igama noMasonto, udade wababa Nkosi. Silana ngomcimbi kabhuti wami omkhulu ukugcotshwa kwakhe nomakoti wasekhaya Mashele. Ngiyababongela kakhulu ngento enhle abayenzakalele, kuhle kakhulu, sijabulile ekhaya siwumndeni kakhulu nje. Siyaqala ukubona lento ukuthi wavele wangenwa inkolo emncane sabantwana until manje, wakulandela nje ukuthi uyalithanda isonto until manje. Siyayiqhenya kakhulu wethu, siyayiqhenya. So ngiyabona awugqokanga njengamazayoni, ngifuna ukwazi mhlawumbe ukuthi usonto ezayoni noma awusonto ezayoni? No, mina okwamanje angisonti ezayoni, ngisonta kubazalwane okwamanje. So hopefully njengoba ubhuti wakho namhlanje ordainiwe, ungamlandela mhlawumbe bulinde lo suku lolu or vela wathanda amazayoni? Ngiyawathanda amazayoni, ngine-hope yokuthi ngelinye ilanga kuzovuka ukuthi nami ngiwalandele amazayoni, because inkonzo esikhulele kuye ekhaya, sogogo sontaye, sonta inkonzo abathi isalelo. Yes, so sikhule sonke lapho. Ubhuti-ke wayilandela le nto noma esemdala, so thina siye safadalala, but ngelinye ilanga ngine-hope yokuthi ngizogcina ngisonta naye. What can you say to ubhuti wakho? Sesibala ngibona abantu bakhathele, nani mhlawumbe ngikhathele, ungathini kuye njengoba sefeziwe? Eish, hayi, ngizothi nje kuphelele, kufeziwe. Siyabonga bhuti wethu, usenze sayiqhenya kakhulu ngawe, senze sayiqhenya kakhulu ngawe, ngayo yonke nje into osenzela yona. Siyabonga nento yenzela nje ibandla, sijabulile futhi siyabonga nakubazalwane bonke abamsapotile ubhuti wami. Nami hlezi ngisapota noma ngingasonti, but ngaso sonke isikhathi ey'ntweni zakhe ngiba khona, because umfowethu ufanele ngimsapothe. Ungathini to ebandleni eliholwa ubhuti wakho namhlanje? Ngizothi siyabonga kakhulu ma-UBM, ningapheli amandla, noba nibancinyane nibangako nje ukuqeqeshiwe, kodwa nizokwanda kancane kancane. Mhlawumbe nami ngizonijoyina ngelinye ilanga, sande yande ilo inkonzo yasekhaya. Charity begins at home. Usisi baba Nkosi uyasho ukuthi naye after le langa namhlanje uyoyithintitha, aphakame ayokhulisa ibandla lasekhaya. Ya, siyabonga. Alright, so namhlanje umlindelo ntambama, singakulindela? Umlindelo ntambama sizobe sikhona siwumndeni, still sizosapotha ubhuti wethu until kuze kuphele, sizobe sikhona, ngizobe ngikhona. Alright, thank you very much. Nizwile from usisi wethu wakaNkosi uthi uyalandela ziyandisayo. Siyabonga. Good evening, madam. Good evening. How are you? I'm fine. Do you know Zulu? I must continue in English. Siyabonga. Thank you for gracing us with your presence. Can you just introduce yourself and tell us how do you know Dr. Archbishop Nkosi? Okay. My name is Honorable Nadine Zomukunda. I am the CEO of the Church on the Rock in Burundi. Wait, wait. You don't just say Burundi and just continue like that. You are from Burundi? Yes. Serious? Yes. All the way from Burundi? Yes. To here? Yeah. No, we are blessed. We are blessed. So, can you just tell us how do you know Archbishop? I mean, for some, you are an international here. Your passport has been stamped. It was a hassle for you to be here. How do you know Dr. Archbishop Nkosi? Dr. Bishop Ngozi, I met him in month of July, where we were to IOF in Korea, south of Korea, in Busan, and I met him there. Then, because he was the one who was discussing in a very high manner, and he gave us many advices, and we were very pleased to have him in the conference. That's why I saw that he's a wise man and he has wisdom. That's why he invited me, and I came to hear again from his wisdom. So, you met in Korea because you exchange wisdom there, I believe. So now, all the way from Korea, from Burundi now, you came to South Africa for this special event. After this, you are going back home. Wow, that's very nice. You are very fond of Mr. Nkosi. What is that one thing that you loved from Mr. Nkosi? He was very humble. When we were at that conference in Korea, he was very humble. And when we were discussing how to work of God in that conference, so his contribution was very, very good, and it was very constructive. That's why I come to hear again from him, to learn again from him, because he was very, very good in our conference. When he invited you to come to his consecration, did you understand what would be going on today? Yeah. He sent me an invitation. Then everything was written in that invitation, and me, the Holy Spirit was telling me to come every day. I was going to look for a visa, and the Holy Spirit was forcing me to come to support him. And then today I'm very, very happy to be in this ordination, and I thank God to meet his man of God. He has a wisdom like Solomon. That's very nice. You're comparing him to Solomon. He's got wisdom like Solomon. And you are blessed. You are blessed to have him as a bishop, and then I think he will help you to go in the heaven. Oh, when. So tell me, since you're from Burundi, don't you think of postponing going back? How did you find the culture of South Africa? Do you like what you saw today? If you were to get another invitation, would you come back? Were you pleased with everything that took place today? Yes, so we come back. I like South Africa. Oh, come closer, come closer. You keep on running away from me. Come closer, man. Yeah. I like South Africa, and then I like your hospitality. Hospitality. I am very, very happy to be here, and I will come back. Lastly, your message to Dr. Archbishop Nkosi, what can you say to him? What I can say to him is that the wisdom that we had from him from Korea, south of Korea in Busan, I tell him to continue in that way because he's a man, he's a true man of God. He has a wisdom and he's very humble. And I tell him that he will continue in that way to help the church and the men of God so that they can end their life, because in this earth we are just in the journey, so that they can continue to love God and to serve Him until the death. So you know what's nice about us as Zions? It's not over here. The night is still young, so they say. There's a second session that will resume at 11 p.m., which is a night vigil. So it's going to be the whole night, whereby now we'll be giving him money and gifts. Are you coming? Or you did not know? I have this Oh. gift. I have the gift. from him. Ladies and gentlemen, this is the gift from Burundi, an international gift. Thank you very much for gracing us with your present. We are looking forward to such events having international people. It really makes us to feel special. Yeah, you have a special man of God. That's why we came to support him, and we are very happy. Thank you very much, and hopefully you will invite him to Burundi. He will bring us along. Then we're gonna grace you with our wisdom, as you said. As I come with an invitation to Burundi also. I will give. I will. Oh, you brought an invitation? Yes. I will give it to him so that he can come also to share with us that wisdom, and we will be happy to hear from him. As the media representing him, we hope that you're gonna copy us in that invitation so that we accompany him. Yeah. Okay. Thank you very much. Thank you, ma'am. I appreciate. How do you say goodbye in Burundi? Tuzosubira. Zosubira! Everything my heart desires. Everything my heart.